seZimbabwe lapha ke 18 Buthelezi kuyadlala lapha ke iLamontville Golden Arrows make khona ke lapha ke emuva uMelfield yena ke phake uSamuel Dapo osuka lapha ke kumaZulu umfana ke waseGhana kanti ke phambili khona ke uMutho Musadi onamagoli ke amabili yena ke lapha ke Musadi kuyona ke Betway Premiership khona lapha ke Mbanje 18 kubafana besithende muhle uCaptain ke yena ke uGiane nangapha ke yena ke ukhulekani umfoka Shezi ugijima kathe kakhulu kumidfield khona ke lapha ke uMaqwele onegoli ke lodwa lapha yena ke uMaqwele kanti ke phambili lapha yena ke uJunior Dion onamagoli ke ayisikhombisa yena ke lapha ke uJunior Dion kakuthi ke awuqale ke umdlalo sungana tala ke ibhola ke Mbokeni la eseSheko Stadium Ndlovu iyashesha ke manje phambili ke uNdlovu sibaba yena ke manje ke uNdlovu unethuba lokukhathaza zama ukushaya ke uNdlovu goal kick shaka ipass ke lapha ke uMafuleka Ndlovu sibona ke ithuba manje ke thina sike lapha ke uDiyo ke bemvimba ke uDiyo lapha ke emuva dlala ngempela ke lapha ke uMfukeng ke Musadi Mashiko Duel Paramisa ngapha ke ugoalkeeper na goalkeeper ngenhlanhla goal kick ibhola nje lamba njengalodwana ugoalkeeper usuka lapha kafika ebholeni uyokwenzani lapha goalkeeper ake sibheke le bhola ke Mbokeni Jobona usuka lapha ke akafika sebholeni ushamdlalo ngakubuke lapha ke uShezi akese phela ke MC Alja kanti ke coach oyake lapha ke Alja usuka lapha kuMasanda wane nake lapha ke uRulani Mkwene goal fever ngapha ke Mbanje beyibethi yazama phela kumsadi Weliphakamisa ugoalkeeper tifaka isiphakela kodwa ngeke lapha ke 18 weliphakamisa belvimba iphola lapha emuva yena ke uGiane uncane bangala lapha ke yena ke iPeter Mugaba weliphakamisa ke manje ke Mafuleka trapha kamnandi ke Mafuleka shaka cross Mafuleka goal kick muhle ngempela lapha ku left back iyafana ke nomtunga lapha ke umtunga lapha ke iRichards Bay nakhona la ukhona ke ukhumalo kodwa ngazi indaba bambeke ebenchini madoda manqoba Mncidi uphilani Khumalo sebenchini la sibheka ke thuba madoda goal kick ayibezamile ngempela phela ke uDion lapho bezamile impela phayina ke uDion siyashaya ke eMagesi ngo 2-1 nge-27 zikaAgasti ngo-2025 sibheka ke phakathi thina ke manje Mafuleka corner kick lapho bekhathe ngempela ke umfana omncane madoda uyiphakamisa yaRose ke uMadonse Van Roy lapho kufuze ngakushaya lapha ke cutback Van Roy angaskori mhlambe ngocoach bezomphumuza komsadi njobona besama stars ke lapha yena komsadi usala phansi ke Madonse unopempu do Msodi ngisasho umsadi senkinge ngempela ke manje Mbokeni yona ke iMagesi ngoba ke umsali bamnikezile yellow card siname time Madonse Spirited pass ke tuna ke thuba kwethiniat sabenza sipasese
hey wasebenza uChipezeze lapha uthintepha yena ke uButhelezi hayi la usebenza ngempela ke uChipezeze ethi ke iphola ulibeka phakathi ke uSise umfana ke wase Ivory Coast amayelo khatha amabili enza ke irekhadi benala ke thuba ke Tinathi yebo hey lela bhola ngiyafisa ukubona ngabe kwenzakaleni lapha hayi khona uzoba nzima ngempela ke kule 45 minutes sibemanze ngamakhola ke Tinathi ibhola yaqoba no shay elibeka phakathi ibhola bayinake uDion shake kulakhe elesishagalombili yena ke manje ke top goal scorer lapha yena ke uDion umfana ke oya lapha ke eLamontville Golden Arrows sinemzuzu emithathu umdlalo oqalile esiwombeni sesibili nangi lapha ke uDion eshake igoli ake sibheke le bhola ke mbukeli njengoba yena kumaxwele ke uyaphambili lapha ke ngendlovu yangena ibhola ke yaligoba beka nje nethini ibhola lapha yena ke uDion faka nje uleft omuhle uDion wadive waphelela uChipezeze lakhala ke nethini ke ibhola ke ilakhe lapha ke uDion yena ke uMashego weTinathi Dapo lana ke thuba ke Tinathi bamvimba unompempe uthi lutho wakho penalty lapha ufuna ipenalty ke yena ku Dapo hayi lapha ngizange ngibone ke penalty bemvimba ngapha yena ke uMukoni Van Roy shayi pass emnandi ke Van Roy thola ke uNdlovu Chipezeze no shay ubamba uyayeka uChipezeze nangu uDion eshaya igoli lesibili elala lapha ke Arrows eshaya igoli lesibili elakhe lapha yena ke uDion hey le dance yakhe uDion Marcus Not Arrows 2 njobona ke eshaya igoli lakhe elesishagalolunye yona ke Betway Premiership uthi umnqithi seligoli nje elilodwa ushayihede igoli elilodwa bese ngokukhipha ngoba ke ngiyakudinga ke lapha ke kumdlalo olandelayo Ndlovu ubamba uyayeka uChipezeze ake sibheke le bhola ke mbukeli ubamba uyayeka uChipezeze waselibeka phakathi ibhola ke lapha yena ke uDion hayi bokuyithuka uthola lapha ke igoli ke elesithathu ke Arrows unampembe ngalizobhala ke namhlanje la usele phansi ke uSise kumele usukume uyibone futhi nansi red card benikeza ke uSise owaya lapha ke Arrows naye ke uSise uzohlala ke emidlalo emibili engadlali njengaye lapha ke uMsadi Sise akasibheke ukwenze njani lapha ke uSise hayi lapha ngicabanga ukuthi ke ubehashi kakhulu ukuthi amnikeze i-red card iyazungeza lapha yena ke uDion ushaya amagoli amabili ke uDion owaya ke Arrows nansi ke ingozi weliphakamisa ke Ndlovu ufuna uDion awu kwalenze kancane ngathola lapha ke amagoli amathathu ashaya lapha lo kuthiwa ke hat-trick njobona ke yazabalaza bayamdonsa ke uDion yazabalaza ibhola kuyaphasa kwa left kuthiwa ke ball advantage kodwa ke lapha ke ibhola ke wakhama Bhilidi nala ke thuba umadoda wakhama Bhilidi uChirambandari umfana ke waseZimbabwe wafika la eNingizimu Afrika sibhenga lapha yena ke manje ke uGasa owaya ke Arrows ushaya cross ke ibhola lamba nje ngalodwana ngale vimbe lapha ke uMaqwele
zama ukushaya amakhwele njengoba lapha yena-ke ethi nje yakukhela-ke ibhola-ke lapha yena-ke uMaxwele. Sibhena-ke ibhola manje thina zama ukushaya. Goal kick. Ipulukwane City. Ngoba ke i-defend ye-Arrows beke izandla la ngemuva sibonela-ke ibhola ke-Tinathi iyalifuna igoli-ke nale-ke ithuba ke-Tinathi belivimba-ke ibhola-ke i-Arrows. Sibheka manje-ke iMagesi Chirambandane zama ukushaya wakha amabhilidi idlala kahle manje lapha yona-ke iMagesi mbukele kulesombe-ke sesibili njengoba leya phasi-ke yakhe kuMashiko uyatrapha kweChirambandane kodwa-ke wakha amabhilidi la usashaya ishoti la uyalikheva nje. Sibheka manje-ke Mkuza ngiyamuzwa lapha-ke umeneji ithi Mbesungu kuyena-ke uNguse uNonqema intokazi kaMadlala. Sibheke nansi-ke free kick phakamisa-ke iMagesi azange anyakaza ugoalkeeper lapha-ke owayi-Arrows umbanjwa beyindlela ya free kick yakhe lapha-ke uVandana kodwa nakhona wasebenza-ke uGiyani ukuthi ibhola-ke mhlawumbe-ke angazami ulihida ngoba uzothi alihida-ke ibhola-ke Giyani umkonto ugwaze ekhaya. Magesi uVandala Mtshali uNdlozi Chirambandane nale-ke ithuba balivimba-ke ibhola-ke emuva lapha i-Arrows ibhola ithimba ngesibhakela-ke umbanjwa wathi-ke uNompempe-ke uphela kanjalo-ke umdlalo.